Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuphethe nezinto, amavasha abahlosile. Bathu sokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Wathi ngithi kunina benkashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele qamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayika ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke. La kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa umshana wakwaNgcobo. Ofuze fulelo mashiya amahlangatha azoshumayela ngumzukulu kaMdumo, uMdumo kaThumbu, uThumbu kaPheshe, uPheshe kaMaguyane, uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonjo. Mina ke insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba uNtombi zamncumela insizwa zamkhombisa isincane saphuma ehlathini ekseni ngovisa vuthula ngoba sigcwele amabede. Nginkunze ekhonyisha ishoba sibhongele phansi edla nazo maqede zihlaba isinyelela. Idla nazo kodwa ziyahlaba. Ziyahlaba. Nowethu. Yebo. Niyaphila kodwa? Hayi siyaphila. Hayi. Asike siphinde sikwamukele ku channel ethu enkulu impunga yesintu TV. Babiza abantu mnewethu. Bathi umkhulu Magabhela umabheka phansi njengesambani bomashaba angavumi. Umudlo wegazi angalikhwifa magebele intaba ngayideleki. Awusuka madoda. Basho njalo. Omunye umuntu uzothi baze bashaye nje angavumi. Kusho ukuthi ngisuke ngezwe kahle. Usukuzwa kahle ukuthi manje uthuswa ile ndaba oyizwa lana ungakazi wayizwa ngaphambili. Ukuthi ijulile. Ukuthi ijulile. Ayi ngizwa kahle. Utholakala kuphi la utholakala? Ngitholakala endaweni yakanyuswa. Ya, asibakhumbuze. Awuphinde mnethu sithatha usibeke ukuthi masikhuluma ngoMagabhela sikhuluma ngobani? Sikhuluma ngenyanga umthandazi wathwasa wathwala noma wanqamula amazwi wayoyithenga lento ngoba kubalulekile phela ukuthi sicaciseleke ngoba omunye umuntu uzothola ukuthi abantu bakhe abafuni ukuthi ayibantwini abahamba baya koyithenga lento. Yebo. Yeah. Ukhuluma umkhulu Magabhela ukhuluma ngomuntu othwasile oyinyanga aphinde futhi abe umuntu othandazayo. Umuntu wathwasa nje impela. Wayifunda impande ngendlela yakhona nangokuhlukana kwayo. Magabhela mnewethu namhlanje ngifuna sikhulume into ejulile kakhulu. Ngifuna sikhulume into ejulile kakhulu. Kunomuntu la Magabhela oke athi ngiyafisa ukwazi ukuthi mina ngiphethe ubani. Yabona mina ngizolikhuluma iqiniso. Umuntu mengibuza kanjalo ngeke ngimtshele mina ukuthi mina engakusiza ngako mhlambe ukuthi wazi ukuthi ikhehla yini noma isalukwazi. Mhlambe ukuthi ubani. Ngoba umunye umuntu uzofuna ukwazi igama lakhe. Wayibona lo ukuze athi noma efune emlandweni ekhaya abuze ukuthi wayekhonani. Wayibona lo kunjalo. Manje mnewethu kungabe mhlambe umuntu odinga ukuthi azi umuntu omphethe. Uyakwazi yini namhlambe enhlolweni zakho mawuhlola ukuthi ukwazi ukumtholela ukuthi wena uphethe usibani noma kuba khona indlela ethile omlekelela ngayo eqondene nokuthi lekelela yena ukuze akwazi ukuthola ukuthi uphethe ubani. Anganumezwa into ngisho. Ngizwa kahle. Kuba kabili. Iyakwazi ukuthi uma sichitha amathambo athola ukuthi yena uphethe ubani okanye kube khona la simlekelela khona. Ngoba ikakhulu inkinga abantu bephila emhlabeni ukuthi umuntu athe phila kube khona izinto ayithole ngezandla zakhe ezibambekayo. Kanti lezi zinto lezi akayithola ngokuhlanipha kwakhe kodwa uyithole ngomuntu othile. Leso sidalwe esithile. Uthothi manje wena muphila ungasasazisi leso sidalwa leso siphenduka bese siba isitha isikhulu kuwe bese ugcina wena sekuba khona abantu banukayo ukuthi kubona nje ngithola umsebenzi sebeyangizonda emsebenzini ngibona nje ngitholele libhizinisi leli selishona phansi kanti lishoniswa yilo muntu okunikezele libhizinisi kuphela wena awumamkelile lo muntu njengesidalwa esigadele ukuphila kwakho. Uyayelula ke manje mnewethu okusho ukuthi ngamafuphi njengamanje khona umuntu
onebhizinisi. Yebo. Kukhona umuntu namuhla uyasebenza kahle. Omunye akazange afake ngisho iCV. Kodwa kwavuka fika umuntu wamqasha umfaka emsebenzini. Kodwa manje akazi ukuthi ubani lo muntu owamupha umsebenzi. Kungabe mhlambe wena mne wethu uma kuukuthi mhlambe sizochitha amathambo. Sizothola ukuthi isalukwazi noma ikhehla noma sothola ngokujulile ukuthi uma sizothi isalukwazi lesi esiukhokhokazi wakho esiugogo kumama. Isalukwazi lesi sakomalume kababa wakho sakomalume kamama noma sithola kanjani noma sobe nje ikhehla noma isalukwazi uthola ukuthi ugogo noma umkhulu kusiphi isizukulwane mube nenhlahla uthole negama lalowo mkhulu loyo ukuthi usibani bani ngoba phela wena njengoba sikhuluma ngalogogo lo ila uxhumekeke khona wena ila khona ukudabuka kwakho kuvela khona manje ngakho ukuthola ukuthi kunezinto eziphathele ngezandla njengoba ngikhuluma amabhizinisi nje usubona ibhizinisi elishona phansi uyahamba uyolanda lezi zinto ezilandwayo ufike uthola ukuthi ayisasebenze lezi zinto zivalwa yilo muntu ngoba umbuzo wakho uthi njengoba manje ungilandela lento ubani othe ngiyahluleka yabona manje uthola ukuthi kuvele kungasebenzi konke kanti wena kufuneka eqala uthole lo muntu ogada impilo yakho bese uyamamkela njengesidalo sokuphila kwakho bese unikela leli business kuyo ukuthi ngiyabonga ukuthi wena unginikezele ibhizinisi aliphathwe izakhe izandla lo msebenzi lona owutholile uthole ngayo ngoba uma ukuthi uya-applya kubantu mhlawumbe aba-100 kuphume nina nobathathu nangu umuntu okunikezela umsebenzi kodwa umfuni ukuthi ubani okunikezela umsebenzi usuyakhala ukuthi imali yaphunyuka ezandleni imali yabaleka bese uhamba uyofuna izinto zenhlahla kanti nasi isitha sakhe esikhulu ohamba naso mnewethu ababukeli bempunga yesinto abakuzwa kodwa umuntu okuzwa yimina khona mina lengikuzwa khona bona la bengakuzwa khona uthi uma umuntu unebhizinisi musu kunqamula amazwi uthi uyoliphakamisa kunjalo kukhona lo muntu okuyena umnikazi wale business yebo yazi ngangabuza enye insizwa ifikile la ngithi umnikazi wale business wake wamenzelani uthi yena lutho sikhuluma yona lento mnewethu uyikhulumayo yabona lona manje nakumbuzo ke mnewethu uzothi kumuntu ake sithi mhlambe ke sihlolile kwangavele ukuthi ubani okhiye phezulu kwempilo yami nokhiye wezinto enginazo kungabe mhlambe unazo yini izinto zokungilekelela ukuthi ngikwazi ukubona lokho mhlambe ngezibonakaliso njalo njalo angithi kizona ke ibonakaliso esisebenza ngazo kakhulu ngoba kufuze ugezwe musuqedile uyagezwa kufuneka manje bese iyafika lo muntu azazise kuwena ukuthi ubona nje lezi zinto oyitholile uyithole ngami ukhumbule ukuthi phela le mali sesiyiphatha namhlanje seyakoba izona inkomo ingakho ke manje uma usekushaya umuntu ukushala lapha emalini ukuthi le mali oyithola lapha ebhizinisi nayichitheke kodwa manje uzobe usuyahamba uthi uyofuna into yenhlahla kanti vele inhlahla unayo ngoba ukwazile uqala le business laba khona wayithola imali manje seyiyalahleka ilahleka ngoba manje unalesi sitha esikuwe futhi esingeke sikushiye ngoba sisidalo esigade lokhu ukuphila kwakho ozohamba uthi uyolanda isigubhu ngoba uzwe kuthiwa sisebenza lesigubhu avela sibulale yena sifike sife sithule sithi du okanye kube mnyama kakhulu kunaqala kuba kanjalo nje ngoba umuntu uphethe isidalwa lesisumoya manje njengoba wena usuka kuloyo muntu ukugadile lezi zinto oyitholile uyithole ngayo funa wena ukuthi ubani lo muntu onginikeze lokho njengoba manje uyakwazi ukuthi uthathe imali yakhe uyeyidla kwezinye indawo uhamba uthenga isigubhu ngayo kanti yena ukunikeza ukuthi akuvuka ikhaya leli kuphila abantwana laba wena sewuyithatha usuyisa kwenye indawo manje ayichitheke le mali ngoba umsebenzi wayo awuwazi uyabona mnewethu kumanje abantu bamagange mnewethu bayafisa ngempela ngoba akekho umuntu ongafisi ukwazi ukuthi isidalo esimphethe siubani lesihloko ngiyacabanga ukuthi sibaluleke kakhulu ngaphezulu kwazo zonke izihloko impela esake safika nazo la angeke ngikhulume lokho bafowethu ngikuhlonize lesihloko sibaluleke ngempela ngoba ukwazi ukuthi uphethe ubani yona into ebalekile le nanokuthi wazi ukuthi into onayo lesiphiwo nje lesi enginaso ukuthi esikabani ubani lo ngoba omunye umuntu mnewethu uzothi mina yebo uyafika umuntu ngiyazi ukuthi ikhehla
kodwa manje angazi ukuthi yikhehla elisuka kuphi ngiyazi ukuthi isalukwazi kodwa manje angazi ukuthi isalukwazi esikuphi mhlawumbe mina wethu sesizophetha kunomuntu la othola ukuthi unesipho sokuthandaza yebo unesipho somsebenzi wabantu abadala owenzayo kodwa manje akamazi isithunywa sakhe akasazi isithunywa sakhe ukuthi sisuka kuphi noma sisuka komalume naye lo futhi uyakwazi ukuthi athole ukuthi lo muntu omnikazi walesiphiwo sakhe usuka bakhona ngempela kuba kanjalo inkinga ke masiza kulezi zinto zesiphiwo sokuthandaza nakwezobunyanga inkinga ifike bese kuthenini mhlambe mina ngithatha isikhwama ngisithatha kumkhulu noma kubaba kanti umnikazi walento mhlawumbe usezizukulwaneni sesithupha inkinga isekuthenini yonke lento eyisiphiwo ize ngokwehla komoya manje ngenzeka ukuthi emuva kini kunalogogo waholela umoya entabeni kunalomkhulu waholela umoya emanzini manje kufuze wena uthole lo mnikazi wendaba yonke lento eqale ngayo phakathi kwalamagceke kuze makuthiwa la ekhaya khona ubumnyanga kuqale ngobani ngoba kuqalanga ngomkhulu wakho noma ubaba wakho nogogo kodwa kunaleli khehla noma lo gogo thile emuva okuqale ngayo manje uma uthola leyo gogo noma lo mkhulu uthola iaccess kumoya owehlela lo mkhulu manje indaba yilapho khonelele khona ngoba ilo moya lo ozokufundisa ukuthi iyiphi impando kufuze uyisebenzise kulaba bantu funeka uma uthandaze kanjani kulaba bantu ukuze bathole ukuphila ungabe sewenza konke ubamba lokhu ngoba nako ubona abanye benza wena uzotshelwa ilo moya utshelwe nalo lomkhulu okuyena oqala isikhwama noma ukuthandaza kuleli gazi lesizukulwane sakini ayi ngiyakufakazela ke lapho ngiyakufakazela asivele siyiphethe lembenge yebo uma kuukuthi imbukelo wempunga yesithi ukukhona okunye obusafisa ukumlandelela ngako ngemibuzo la kuma comment section bhala nale nombolo lokuzibona sivela ezakho umne wethu uzokwazi ukuthi umfonele uzwe okuthi utholakala kuphi ngasiphi isikhathi mawufuna ukufika kuyena uhamba kanjani mhlambe mne wethu ake sinje abantu sibatshele ukuthi uma befisa ukuhamba bafike kanyuso bahamba kanjani nanga umuntu mhlambe usuke eMgungundlovu omunye mhlambe la eThekwini kugibeleka kanjani ngoba kwanyuswa ngathi indawo ethanda ukuba seceleni mhlambe umuntu ohamba ngemoto uma kuukuthi ufuna ukusebenzisa inkombandlela ubhala ukuthini lapha uma umuntu ehamba ngemoto nje ubhala isikole kuthiwa iSaint Lawrence yona la khona ngizosiloba la yona ke manje izomthola nje oba kuseduze nasekhaya la ngoba umuntu uma ukuthi ke uhamba ngeyimoto lezi khona ama taxi ahamba straight azombeka nje ekhaya la indawo yaseThekwini Asibonge kakhulu umbukelo wempunga yesintu ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe siyacela ukuthi uthathe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu uma kuukuthi uyafisa ukulibona ikhehla leli le nombolo lokuzibona sivela uzomshayela kube uyena okucacisela ukuthi utholakala kuphi uhamba kanjani ngoba abantu basuke endaweni ezahlukene uyobe sekutshela ukuthi ugibela kanjani wehlika kuphi njalo njalo ngiyacela ukuthi ke siqhubeke njalo subscribe ku channel yethu enkulu impunga yesintu TV bese sithi nje impunga Hey, Tongo Nami.